Yes. Yes. Jehova khuluma umoya wathi usenzele amaculo
Anti-Putin,
angithi niyezwa ukuthi uMose ulayeliwe ngamadodana. Awukhomba ukuthi amatilongo ayingxenye yomthandazo esontweni.
Siyakela abantu bakaNkulunkulu ngena lapha emthweni. Hloniphani umthetho wamaNtlobo. Nihloniphe amaphoyisa asebenziselana kahle amaphoyisa amaNtlobo. Ikepisi nekepisi abantu benkosi noma ngabe ubani. Idinga libe nebheji yesonto. Amen. Amen. Njalo futhi nakusasa masentwala abafuni benduyifo. Niba nesikweletu sesonto. Yes, samaNtlobo. Abobaba basifaka la. Omama basifake ebhangeni na. Ingenzi ezinye izinto esingazifundiswanga ngobaba amathuso. Amen. Amen.